Hawu, le ndoda ayikho. Kwesibili manje ngibuka. Mfana ikhaya. Akekho lomjita athi ngihambe. Hawu ndoda mfethu athi ngikubheka la mfethu ngiqaleni ngiza la mfethu. Sini bukephi vele? Hey siphele mfethu yazi ngibuya labo ka Rekeriti la kaMashu mfethu sibuya ukogcenta ikushubile mfethu hey ishili iqhawe. Hey mfethu mfethu azi ngizwile lo nto mfethu azibhlungu kanjani. Ngibone ku Facebook mfethu aziqhawe mfethu umuntu owaziwa nje oduma nje azibhlungu kakhulu lo nto mfethu. Hey Yabo nje mina phela into engizomkhumbula ngayo lo mjita iyodwa nje mfethu. Yabo nje lo mjita ubengamthandi umuntu okhuluma ubhontshisi okuqala nje ngizokukhumbula ngayo yabo. Hey mfethu uRicky mfethu beku house mfethu waselokishini oyidlela ukotini nje kuphela mfethu ngicwele ngaloko. Yazi mfethu umuntu ukhohlwe nayisipedi lapha sami angeke ngizomisana kodwa kusasa ngizobona ukuthi ngenzani ngikhohlwe isipedi neskipa sami bese besinegazi umuntu phela behlinza lapha manje osomizi beno GC mfethu bale belokuhlala lapha Yaqala nje mfethu ungaphisela utho. Hey ndoda hey kushobile mfethu khambili iqhawe. Lo mjita ubebuya libele ukudelela mfethu sethi ngiyanibona ngigqoka ama fake. Phela bekuboss zonke uboss zonke baba. Hayi kodwa mfethu. Boss nonke boss zonke alihambile iqhawe mfethu hey. Awula noma senza kakhuluma kanjani mfethu kulobini. Kodwa sengiqalile. Awume ngicheck iscript la ukuthi uzothini manje imanje khona ngibhale into eziningi la. Ubhale Oh wena usuzosho ngibhale efonini la. Usuzosho ukuthi yani ngiyabona niqoka ama fake. Oh yeah khona niqoka. Oh ngizocula noma ngiyakhuluma. Wena uzobukhuluma usho ukuthi kanje umjita. Kodwa angisho nje ukhuluma ngokotini uzosho imali ukuthi ngiyabona niqoka ama fake. Baqoka ama bedla ukotini ngiyabona ukuthi ngiqoka ama fake into kanjalo nje. Umjita bese ngiyabona niqoka ama fake. Awucisha mfethu